Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSthembiso Ngwakandlozi. Ngicela uma uqala uvakashela le channel cofa subscribe thokozela le video. Kanti umbukeli ushone ekhala ngomkhonyana wakwakhe owesifazane obulawe ngokudutshuleka kwakhe ngoLwesibili ebusuku nomzukulu wakhe. Unkosikazi Zikhiphile Cele oneminyaka engu-70 obudala waseMangedini eNkandla okusolwa ukuthi yena nomzukulu wakhe oneminyaka engu-3 kwembula kwembeswe kuye esibhedlela badutshulwe ngumkhonyana wendodakazi yakhe ongusomatekisi elingafakwa kuye. Kulesi sigameko kusinde izingane ezimbili ezingamawele ezihlala nomufi. Amalungu omndeni aveza ukuthi emva kwesigameko amaphoyisa afike esaphila unkosikazi Cele wasola umkhonyana wendodakazi yakhe ngalesi sigameko. Indodakazi kamufi kuthiwa isekubhaceni kulandela izinsolo zokuthi umyeni ubeseyinenebula ngenduku yabaleka kodwa yangafinyelela ekhaya. Yize umsolaziwe kodwa amalungu omndeni akhala ngovalo ngoba wazi ukuthi ucabangani la ekhona nokuthi uma emthola unkosikazi wakhe uzokwenzani ngaye. Isifiso somndeni ukuthi kutholakala umsola aboshwe bese kusinda nengane esesibhedlela. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant Colonel Enqobile Gwala uqinise ngelesigameko ukuthi kuvulwe amacala amabili elokubulala nelokuzama ukubulala. Mbukeli, ngicela uveze uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.